Ungabi single esontweni uma uphuma la. Umfazi womuntu noma uyindoda yomuntu. Let us be sick, let us be clean sexual. Young people. Kunezinto soyithandazela sizideclare, sizideclare zingenzeki because zixoshwa yiphunga elinuka empilweni yakho. We cannot take idominion bantu abasha uma singayinaki impilo yethu yezocansi, ngikhulume ngesiZulu, singanaki, singayihloniphi imizimba yethu. Imizimba yethu iyithempeli, umfana uyintombazane, imizimba yethu iyithempeli likaMoya Ingcwele. Lithi iBhayibheli, ongaganile ushisekela kwenkosi, oganile ukhathazeka ukuthi utembe ngomenzelani, kumele uze umjabulisa ngani. Kodwa lo ongaganile, lithi iBhayibheli, ukhathalela okwenkosi. Bantu abasha, okumele sigule ngakho ukukhathalelo kwenkosi. Asingayichezi impilo zethu ubunzima nesisindo because sifuna ukuba basha, ngapha sifuna ukuba omemba abangaziwa, omemba semahlathini, omemba semakhoneni. Hey, angazwa abanye ngithule boxa wesibheni ushoniwe, kushona insizwa, abakwazi nasekhaya insizwa yakhe leshonile. Manje angazi abangani bami bahamba mfethu, sokuphelezela manje sokugwala kanjani phela abasazi. Hayi, akusenaso, sasegqoka amaphenti amnyama, sozila ngaphakathi, sogqoka amaphenti amnyama. Mzalwane, ungafuni ukuphila impilo ehlanzekile, uzogcina uhamba uzila ngamaphenti amnyama, ushonelwe la into ongayazi, awukwazi nokubika nasekhaya, bazi le msangano wakho, into yakho yale emahlathini, le endileni, sekushoniwe manje. Angani ngiphelezeleni, kodwa sogqoka amaphenti amnyama. Ameni, haleluya, ameni, haleluya. Inkanzelo abantu abasha asiphile, kanzelo abantu abasha asiphile. Asikwazi ukukholwa siphinde siphathise abaholi ngamakhanda. Masengidala sibizi, siyabhatanisa, siyashubhesha, siyachaza, sikhatha izinto eziyi-nonsense engingakwazi. Hey, hey, yeah.